Batshelani Iqilungu Batsheleni Sesilizwile Ile Iqilungu Lizwilakhe Mazilazi Zonke Navuthelani Iqilungu Batsheleni Silizwe Ya Iqilungu Lizwilakhe Mazilazi zonke ngiyayikhetha inkosi onyazi lwezulu ngibonge umkhosi kaNkulunkulu asenamele kulelizwe lakithi eningizimu kulo muzi wasesabelweni ngibonga ukuthuthuka kwalolu suku owakhuluma umkhokheli uthi kwakade kwenhlangano le ebizwa ngokuthi yasemampondweni kodwa kwathi ma inyanga yezulu ikhuluma ngalolu suku nangale nyanga ukuthi inyanga le enkulu kakhulu kithina amaNazaretha ngoba kwakukhunjulwa kwabantu bakulelizwe abamnyama ukuba uNkulunkulu ehle ezulwini ehlele kubo. Ithi inkosi ngolunye usuku inkosi elanga lo mhlangano enganinika wona bantwana baseningizimu indlela engibona nihluleka ngawo ukuba nothuthukise nokhulise ngifikele ucabanga uba nginephuce wona ngonika abanye abantu ngiyakhumbula lolu suku olwaba ubuhlungu kanjalo kwathi ke mase ehleli esigqini sesithathu waphinda lokho ukukhuluma okunjalo uthi ngani nika kusuka emngeni kuze kuyofika eCape Town lo mhlangano awufanele ukuba ube kulesimo ngoba iwona owazala ubuNazaretha emhlabeni sabe sesiyazama siyashintsha ukwenza kwase kuthi sawubungaza manje lo mhlangano inkomo ezazenza lo mhlangano zake zaba yimbili bandwele sathi mase sizenza ziba yihlanu iphumelela ngenyanga yezulu sizenza nezinye izinto ezinhle njoba sekukhona izinto ezinhle yathi senobeke khona ke endaweni sengizohamba manje ngizowela uthukela umhlaba wonke ngibatshene bonke abantwana abangamaNazaretha ukuthi abeze kulomhlangano ngoba lo mhlangano umhlangano wesibusiso ngoba kwakuyinyanga yokuthandwa kwabantu uNkulunkulu kubehlele kubona abantu abansundu yakwenza lokho inyanga yezulu kwathi umhlangano olandelayo kwaqhamuka amabhasi aqhamuka phesheya kothukela naseGoli beze kumashi waqale wakhulu umashi wathuthuka njengoba nobona nje bangcwele
Ngithi ngibonge bonke abakhuluma sebekhulumile bebebonga ukuthandwa kwethu ngalomhlangano, kodwa okubuhlungu okuzwakalayo bangcwele angingene kuleyo ndawo okungihluphayo noma okusihluphayo futhi abaningi abantu abayimisela bamthanda uNkulunkulu esinaye. Elelo gciwane nje lalabo bantu osengathi ukhona okubi abakulokothayo nabafuna makungenzeki ukuba inkosi yamakhosi iphathe umhlaba, ngoba wonke umhlaba uphile nje ushembe bangcwele. Amen. Ngisho ukuthi ngithi ngikhulume nje ngalobo buhlungu bangcwele. Uma kuyilomkhosi kuyekhulunywe ngezigigaba nemisebenzi uGagane uBhombela abonwa ngazo. Ngizocela ukuthi ngingene esigigabeni asenza la eThekwini. Laba ngcwele sike saba namandiya. Ingoma lapha ya ku 153 ithi nali izwe lo memo lumema bonke abantu. Alikhethi noma mamunye. Abansundu nabamhlophe. Sake saba namandiya laba ngcwele. Amanye ezinikele sake sagcina sesigida nawo esebhinqa amabheshu kanye nathi bangcwele. Aaron noPolika bayazi abaziyo. Amen. Okwathi ngolunye usuku indaba engifuna ukukhuluma ngayo ukuze ngithethele abafowethu isigameko sobukhulu bukaNkulunkulu ezibonakalisa ukuthi ungowasezulwini. eThekwini ukhona umshumayeli omdala owayeseThekwini uNgcobo uMadilika, wayesebenza kaHenry Luchas lapha eThekwini. Lamandiya ke asuke khona makusetshenzwe family. Ufika eIndia ke elomngani wakhe lithi Ngcobo ngiphatheke kabuhlungu kakhulu kabi ngoba ngithe ngifike ekhaya ngafika unkosikazi wami ekhala ukuthi kade egxekwa uyisezala nonina zala ukuthi anamsebenzi walutho ngoba azali wenyumba. Manje lento ingiphathe kabuhlungu kakhulu ubuthonga behlanga, angazi ukuthi ngase ngenze njani ngoba ngiyalapha inyanga zamandiya nezabantu kodwa umntwana atholakala sengeneminyaka. Ithi le ndoda kaNgcobo uMadilika mngani wami Harry ayikho mina into engase ngikusize ngayo, kodwa ekhona ngingase ngikusize ngokuthi abantu abebe njengawe namhlanje baphethe izingane ekuphakameni ngoShembe. Siyabuza ke indiya lithi uShembe utholwaphi? Usethi yena useNanda. Uma ngihamba nonkosikazi wami ngiya khona ngingase ngivumeleke uthi yena kuvunywa bonke abantu abeza nezinsiza. Elindiya lathi mase lokhuluma nonkosikazi walo lathi nginoNgcobo lapha engisebenza naye ukhuluma indaba engithandayo ukuthi siphumelele ukuthi siye nawe kuShembe. Uthi abantu baphethe izingane abebenganazo bayayithola kuShembe. Bahamba kwabaphelekezela uNgcobo bayofika emzini oyingcwele wasekuphakameni uNkulunkulu wabantu uShembe. Wathi ma efika amandiya ethi abambi queue wayesebabona wayesedidela inamba abantwana bami beze kimi. Base befika belibika lolusizi lwabo. Ithi inkosi yamakhosi yayibeke inkobe la. Leli ndiya agcina seliqanjiwe ukuthi unoyinkobe bayazi abaziyo. Ithi bantu bami wena ungowala eAfrika ikhomba umyeni wakhe. Uthi kodwa umkakho owangaphesheya kolwandle eNgilandi. Ngesikhathi eGhana uzala uzoshada la babe ngathandi abakini. Kodwa kusukela manje
sengizohamba mina ngiyokhuluma nabo ukuthi abakunike umntwana. Ngizowela ulwandle ngiyokhuluma nabo ukuthi abakunike umntwana. Umntwana ozomthola ukuzibula uyoba umfana. Ungamqambe elinye igama uzoqanjwa umina koba ulwandle. Amen. Abukana Mandiya ukuthi lenkulumo ayikhuluma uShembe ngoba injalo. Unkosikazi owaphesheya umyeni wakhe wakulelizwe. Wayesethi ngomusa kaNkulunkulu lo mntwana uyolanywa abanye. Walanywa intombi ezimbili umnwano anwa. Abo uNkulunkulu. Ngisho ukuthi ngiseyibhobhodlwana lomfana ngahlala khona eMayville lapha. Laba chitha bonke ababekhona beqashile kulona laselithi ngifuna amaNazaretha. Kwakwenza uvuka nathi kwenza ulala nathi kulelo ndiya. Sasithi singazelele lutho sibona imonakho yenkosi sibona isingena ivakashela uNonkoba aboNkulunkulu. Ngithi nje ngikhulume ngoba ukhulunywa ngale iqhawe elabonwa ngemsebenzi esabonwa namanje. NgoShembe phambi kwethu unyazi lwezulu. Angcwele ngishiye ukuthi inkosi isuke ithe amabili nje kwenza ukuthi abathole bonke abantu kuba bakhulume ngeqhawe lasezulwini. Inkosi busizeni ukuzwile. Nkosi yezulu nomhlaba. Awu baba makhosi abagcotshwa. Omama bakho